Ngiyanibingelela nonke ababukeli be-Black Life TV kuphi nakuphi la kufika khona lo mbukiso. Igama lami ngiguStufuza Dlanga Mandla Zulu. Lezi izigameko zempilo. So today ngivashela ubhuti wami uzongichazela kabanzi ukuthi bamgila ngani. Sike simuze ukuthi ingabe usiphatheleni. Sawubona. Yebo sisinjalo. Ngiyaphila kunjani? Ngiyaphila. Ngicela igama nesibongo nendawo obuya kuyona ngokuhlala. Oh igama umfanele sibongo waNdlovu. Ndlovu. Kacheni. Buya benyathi. Yeah. Vele nisho kanjalo. Buya benyathi. Buya benyathi. Kodwa ngisuke enquthu sisi. Enquthu. Yeah. Ukhona lapho ukhulela khona? Yebo ngikhulela emakhaya nje mfana. All right. Benjani impela semakhaya? Ngokuzalwa kodwa ke ngiqale ngazalelwa la eThekwini. Kwakuhamba weminyaka ke ngisafunda primary ngaqala ecrash. Kuzahlala kwamashu ecrash. I think la crash kodwa hlaba yisekho. Ngithe sengiyoqala ke ugrade R. Ngathathwa ngamufisa emakhaya. Ngiqala ke ngafika emakhaya. Ngahlala nje emakhaya ngenza yonke into enziwa abafana ngakhulu. Bohlala noba ekhaya. Mama, baba, gogo, auntie, malume. Ekhaya ubaba unesithembu. Oh, okay. Indoda ebinesithembu. So ngahlala nje ekhaya khona mama umdala ke uma umncane. Kwethu bebe u2 omama. Yes bawu2. Uzizwa kanjani nje nobhansela yamama? Uthi uyakhala kala mama ngifuna ijezi ngiyagodola ulifune ngilangala phela ulifune ibhansela nje yomama uzizwa kanjani ngaye? Simnandi isithembu if kusahleka kusajatshula kodwa noma wazi ukuthi vele ngeke hlezi umnandi ekhaya kuna lezo inkinga yahuzuka kwenye indawo kodwa bekumnandi ngoba kwethu sibo 7 ngalaba u8 u7 umama yedwa yes nomunye umama futhi about 8 mamdala about 8 okay ngapha thina ngimasi bo 7 nangumagcina ke vele umfana okugcina ke baba okay inganza baba nje igaga okay wena esingaki ke kumama ngokugcina umfana okugcina oh okay uthumbu nje okay uyadedemaka ngisho ungaphiki nje ngiyazi vele lutho angiyangiba noma mhlawumbe kokungifikele kodwa ukuthi angiyona indoda ethanda ukukhala okay ngakho kodwa ke ngibone kusima sekushuba ubunsi yaphela ukuthi indoda ayikhala isisho nje ngoba wakushiwa kudala kodwa hayi ngothi into enjani okay ngafunda ke ubaba bekhona uma ukhona nomkhulu bese khona lesikhathi umuntu owayengekho ugogo ke ugogo angimazi ngiqamba manga kwahamba umkhulu kube inyanga beyinyanga yes oh okay umuntu bezinto zesintu umkhulu ozala ubaba yes umkhulu ozala ubaba oh okay hamba ke ngithe ngenza ugrade 8 yes ngenza ugrade 8 2013 ngenza ugrade 8 umkhulu washona washona ekhaya besiphila kahle ngiku right benhloniphana nithandana okay kumnandi financially benime kanjani okusi right ngiqaba okay si right okay mhlawumbe phela kube khona lezo zimo ke mhlawumbe eyifika kodwa nje ngize ngizihlambe yeah vele wonke amakhaya kuba nezimo nje vele uthola ziba njalo nje ahamba umkhulu ehambeni ngomkhulu kodwa ke inkinga la iqale khona ke because umkhulu beyinyanga so umkhulu kuba inyanga kwakhe bese ngazi thina mhlawumbe akubona lo mnyanga lo kunezinto ezihambisana nazo akubona umnyanga lo obujwayelekile hayi obujani kanti lo kanti umnyanga kuhlukene kangaki hlukene ngasho ukuthi mina ngumuntu mhlawumbe wesintu yabo kodwa hayi isintu sami kunento ebehind mhlawumbe ngithi mina ngivula ikhawashi imali enginayo ngiyenza ekhawashi kanti kunento ebehind engiyenzayo yabo uyokukhuphula ikhawashi yes into kanjalo oh okay so uzama ungitshela ukuthi umkhulu njengoba ayinyanga kwakukuningi kwangemumva kwakungemumva thina besingakwazi but ekuhambeni kwakhe uhamba wavela ukuthi umkhulu hawo umkhulu unezilwane umkhulu yes into kanjalo okay yes umkhulu benezilwane hayibo hayigeke izanazo umkhulu ke hayi washona umkhulu 2013 bengenza grade 8 hayi yes akubeka zaqala ke inkinga ekhaya yabo kona lokho nje ukuthi usekhaya ingane seziyakinyeka sakwazi nje ukulala kahle hayibo bazama ubaba ukuthi azama ukuyilungisa ke lezi okay ubaba abafuwabo ngoba uyena omdala so engakwazi ukuthi aphume egcekeni like uthi abo mhlawumbe masizale mhlawumbe nje ngisho sibo 7 kwethu mhlawumbe nje abafowethu labanye abawu3
mina ngingakwazi ukuthi ngiphuma ngakho umuzi so abafowabo bona laba abadala. yes baphuma eyona umdala ubaba ukubona Oh, okay. baphuma bobakhe imizi yabo wasala komkhulu nogogo then kwasala yena ubaba Yes. yes because odadewabo vele bayashada Ubaba wakho uyena umuntu obenesithembu kuphela laba abanye abafowabo bebengenaso. nomfowabo omncane lo omunye ophakathi nendaka nazo Oh, okay. yes ayike ubaba zama ukuyilungisa la uqhumula nabafowabo ukuthi hazi phela ubaba nje ubihambile sesithola ukuthi benezinto kanje azenzayo hayike azama ukuyilungisa kodwa ke kuzokuba ukuthi sekuthenini ukuthi ubaba mhlawumbe iyamhlula because ngeke ngisho ukuthi wakwazi ukuyilunga noma wazama ukuyithipha kodwa wahamba uyamhlula yasihlupha ke egcekeni sahlupheka nje ngoba sekuqala kuba nezinkinga ngaza ngahamba ngafika matric hlanhla leyo matric ngawuphasa Okay. Kwasekudingeka ukuthi simele ke manje ngize ngala eThekwini bangifika eThekwini abo futhi usuku lesithathu ngiseThekwini usuku lesithathu Hayibo. Yes, ngilalela. ngifike ngangazi ke mina ukuthi abantu baseThekwini bagangile yabo futhi nje ngiyihambela kwako 10 yawo 10 Oh, 10 banini? basekuseni Oh, ekseni, okay. ngiyihambela angiye town Okay. khona umbhuti uhamba phambi kwami siba u2 nje la emgwaqweni hamba phambi kwami avele awisa imali Zithama wesa imali mina umlandelayo hawu ngiye mhlambe ayengekho futhi kakude yakho mhlambe kangangalapha leya khuzana uyibona lapha awisa imali kanti mina nginakele ukuthi kunomunye umuntu ongilandelayo kanti ngishaya ngescam la ngifike ngisaqala ukufika ngathi bebe ngifikisa abafana baseThekwini ngaso sikhathi leso ngihamba angibone ukuthi mangimtshela ukuthi hey lo muntu uyisa imali phela imali anginayo futhi imali ke mina safika yabo nje ngithi ngoba ngifika ngafela komunye ubhuti omdala so bengakasebenza ngaso sikhathi ngithathe imali bese lo mjida lo ongilandela emva kwami ethi hawu ibona le mali ngithi mina ethi asithatha msoyihlukanisela Oh yini. angazi phela mina iseThekwini la ukuthi abantu bashana ngomqondo ngangise nginayo ukuyifuna ngaso sikhathi sisi masifika nje vele kuthiwa mbese How? so mfethu sicela sibuyise lo mali la lo phone How? uma ngizingabona unanga nalo muntu nje lo wisa imali uyena lona isigameko sokuqala nje lesaseThekwini ngeke ngisikhohle impilo yami ukuthi ngifika nje eThekwini hamba nje inkunzi le ndlela okay angisena phone ke iqhubeka impilo ngihambe umsebenzi ngiqale ngawutholi nasekhaya sebaqala ba complain manje ukuthi siyahlupheka la phela umkhulu wakho wenza kanje obaba wakho bayahluleka kwenza izinto kanje Yes. because imali bayimosha bezama ukugeza lezi zinto lezi phela umkhulu bezenza kodwa kuyafana still because isikhathi umkhulu mina ngisayikhona ekhaya wayekafike nje phela umbone emini kabha ecela ukuthi cela bamsize umndeni uyamxosha unenkinga ukuthi besebenza ngelwane Akubuye nje ephelele. yes umbone mini kabha umkhulu akhulume esicela simsize because thina besingazi ukuthi umkhulu uyaganga bese ithi inyanga kwakugcwala ke ekhaya impela kufika abantu bezohlola yabo nje shonile abantu bebekhala kabi bethi sokwenza kanjani undlova kasekho into kanjalo kanti cha uyaganga Hayibo ngeke. ayike qhubeka ke ngihambe nje iminyaka ngo 2019 2019 or 2020 so lockdown so khona la kuqasha khona hayi ngihamba nabe ngingazi ukuthi khona la kuthethwa khona isawuti hamba Okay. angazi phela ngihamba ngakhona ngifuna umsebenzi so 400 ngosuku 400 ngosuku nje makuphela isonto ngabe nginemali engaka ngihamba ngifika ngisayini into zami lapha bafuna yonke into zami into engimangaza bafuna nje matric hawu indawo njalo engafuna khona matric bafuna ID yami nje hayi le bank account ayifuna la ekhaya hawu okay ngithathe hayi nginikeze into zami ngizoyiqoka into engimangazayo mabe nginika izinto banginika into ezinkulu kunami why gqosi amabhuzu amakhulu ibhuluko elikhulu ijacket enkulu kanjani Yeah, izanazo. ayike kushaya usuku lokuthi sizosebenza ngakusasa into ethi hayi ngo10 kumele ubusuku la ngaphakathi
Ngifike ngosuku lolanga kusasa. Lapha mawungena ufuna ungene ushona ngathi uyangikhonda ngathi uyangaphansi kuyona. Mawudlula lapha beke igreen. Okay. Manje ngibona abantu abatholile izinto amasayi bo. Ngithi mina mhlawumbe imove unganaki ngidlule. Movie. Cha phela ngithi yabo advertise mhlawumbe ngithi mhlawumbe yabo ku advertise la beke igreen. Ngibona abantu abathola amasayi. Mina Movie. anda Hayibo. ayidlule. Ngibuyela ngaphasi first tshela uthi hayi ke njengoba sesophuma siyami sosebenza. Excited ke vele umsebenzi usulami uqala umsebenzi engithulile. Ngaze ngafona nje ekhaya futhi ngalolu kade ngibuye ukobhalisa ngizovuka kusasa uthi hayi umsebenzi Tholile umsebenzi. So right. Yebo. Hayi ke sihambe siye ngaphakathi. Masiphuma siphumele olwandle. Hayi so bafethu ikhona la sosebenza khona ngizohamba nelapha thatha amasaka noyesa ngapha. Mhlawumbe obukuyilapha ezansi usuke yaphezulu. Abolo lokuqala ngezwe ngathi iqolo linembobo la. Hayibo. La. Ngilithathe lokuqala. Ilithathe lesibili ayingisho ngithi iprayer Just make sure. ilunch ke lapha ingo past 12. Okay. Yabo maningi Nibe ilunch kade ningene nini? ngena ngo10 ngo past 12 uya kwi-lunch Okay. ngo1 niyabuya. Ngo4 niyashayisa. Mfume. Yabo siya kwi-lunch kwathi kodliwa. Akekho wathatha ispoon ngoba ngizima ngisho ukubamba ispoon. Spoon. Kunzima ke. Asibambeki. Yasinda leya sakhe. Ntambama masuhamba. Laphana ke. Ngenze nabanye bafuna kodwa mawufuna umsebenzi kodwa le yanto leya kumele ubekezele ke lapha. Uma uhlala 5 days nje uyakhushulela phezulu lapha. Oh, okay. Unethola isikhundla ukuthi awu uyakwazi ukubekezela 5 days wonke. Uthola namasaka ngesikhundla. Ntambama base bekunika imali. Usungeke sakwazi ukuyemukela isandla. Kwenza njani pho? Bayashuteka. Bayifakela yona ekhukhwini. Ngoba usuke ngasakhulumeki. Akusekho nokukhangeza. Awusakhangezeki. Umhlophe lapho sawuthi. Umhlophe lapho. Hayibo. Ngiyakutshela. Ayi ngabona la uthi hayi ngeke. Yabona ke la. Ngoba phela imali u400. Sekuyakuphoqa la imali uyedokotela. Phela wena ukhahlazeke liphelile ayikho indaba yakho. Ngosuku lokuqala ngaya. Lesibili ngabekezela engabona ukuthi hayi. Ngeke. Sasa ngibuyelile. Ngathi ngamane ngiqala ngihlupheke nokuthi kwenzakala. Hayi ke. Ngagcina ngoyeka lo msebenzi. Kwathi ngelinye ilanga nje ngihleli because bese ngijwayele nabafana ke. Okay ngiba ngisachaza ukuthi ngifikele kuphi. Ngafikela kwaMashu. Oh, okay. Ngifika la eThekwini. Suphuta lo bengifikele kuni behlala Kodwa kumdala hlala Mashu. uyohlala kwaMashu. Ngafika ke lapha kwaze wasekuthenini labantu abanye abalapha vele uma uhlala kwaMashu ehostel ke. Abantu iningi laba abalokhuzi abasebenzi. Oh, okay. So benza lezi zinto lezo ukuthi bayiphilisa bonje. Mhlawumbe bazodayisa o benze mhlawumbe izinto ezokwenza ukuthi bakwazi ukuthi baphile. Yes. Kanti mina ngizoba nebhadi ukuthi ngizoshomana nabantu aba wrong. Ngashomana nabangani ababi ke. Ba gcina sesiplan ukuthi ongini mhlawumbe ngasisiza ukuthi mhlawumbe sikwazi ukuthola imali mhlawumbe nasibiya ngabantu. Ayike. Gcina kuthenini ke sifuna umuntu mhlawumbe osanyanga ongasisiza. Ngoba sasicabana nokuthwala esebeya sabona ukuthwala ukuthi ayi uzosinda ukuthwala. Cha yona okuzoba good idea kodwa manje ngenxa yokuthi mina ukuthi vele ngase ngina experience. Ngicabanga nokuthwala madoda. Angase ngicanga ukuthi nokuthi konke engeke ngayibona yenzeka bo ekhaya simo sikanje ngiphinde futhi nami ngicabanga ukuthi mhlawumbe ngase la mhlawumbe singiyashona. Kuzophinda futhi kube lento ihluphi. Qhubeka kanjalo kanjalo. Okay. Ngoba sekuthenini sicanga ukubamba inkunzi. Hawu. Yeah, yonke futhi mhlawumbe eyakuthi kungiphilisa lesa sikhathi lesa. Because imali ngaba nayo. Okay. Sahamba ke. Saplana ngekwa nosuku la kwakulesihlanu futhi mangikhumbula kahle. Sisuka endlini siba u5. Mina kodwa umuntu lo angathi yebo inkulumo masiyikhuluma sayikhuluma kodwa ukuthi
nanova Umanqikanqika. ngiyayivumela kodwa mangiyibona ukuthi ngathi izoba inkinga nyana yabo kube nokunqikazi kodwa ngenxa yokuthi ngangifuna imali lesikhathi futhi ngoba ngangihluphekile hayi sami soganga besiganga lokho sithatha amafoni abantu ke sithatha ifoni yabantu nje ubamba abantu inkunzi sithatha ifoni ngelilanga nje soba nebhadi Awu Jesu. ibhadi yabo mase likulandele futhi liyazi kubo kwalo liyazi Kwenzakalani? omunye usisi ubuya esitolo amantombazane nje sekhulile I think mhlawumbe kula ko 24 25 sekhulile nje uyambona futhi umuntu osaqala ukusebenza because umbona nanje ufuna uyiphasa ukuthi lo hayi use right ayike sihambe go 6 nje kanje ikhathi awuma sithi awunangisisi phuma esitolo asithi hayi mayiqala nje ethi uyangena esangweni siyambamba lo ayike si masifika siyambhudubeza usisi akhomba ukuthi usisi uyalo uyammemeza ayisimbhudubeza samumphuca ifoni Yes. kanti simphuca ifoni qhamuka amaphoyisa Sure. ayike kwaba kuyashuba ke lapha maqhamuka amaphoyisa mina ngilo muntu vele ukuthi makwenzeka isigameko masenza into mehla mina ngihlezi ngila ngukelele ke mina angifu nje Ufuna ukubona ukwenzakalani. ukwenzakalani kodwa into eyenzima ke lapha umuzi wakubo kanje umgwaqo lo avela aqhamuka seqhamuka kanje ukubaleka vele indawo ekanje akusekho ukubaleka kuye ngakubona ayisibaleke ke bezama uqala besijahe ngemoto sibaleke besijahe ngemoto bagcine bephuma kanti mina siba u3 siba nebhadi sibalela endaweni esovaleleka kuyona Oh. asibaleke Ish. hawu akusadluleki la hawu kuthiwa hawu sanibamba madoda asibanje sihambise esitoksini akunzima kulala esitoksini usuku olulodwa nje Kwenzakalani esitokisini? yabo amabhentshi la akona futhi into esasimende kanje yabantu uqala lokho udlisa ukudla noma xashisiwe noma kuyisima kanjani lokho kodwa mina ngadla kanye ngasukuqala ngafona ubhuti wami mthethe sengigaxele kanje Hawe ma. Ish. athi ukuphi athi mina ngisesitokisini kuthiwa bekwenze njani lapho ngasho ukuthi mina besenza into kanje ngikho akusekho vele umuntu umfihlela vele ungaphakathi undaba ukuthi vele sazomfihlela vele mina umuntu uthi vele mase ngigaxele mhlawumbe into engiyibona ukuthi ngangisiza ngiyikhuluma nje kunjalo ukuthi hayi mfethu yenza into kanje ayibhuti wami hayi wendoda angizokuyingena mina uzoyibonela lapho nje Oh Jesu. ngicabanga ukuthi hawu sengizofela ifoni nje la ejele ayi ngizama ukufanele siswami Kwa yona iphone itholile kodwa. asitholanga phela sisi ngithola ibhilida wazwaqabala kwaqhamuka uphoyisa siphazamisa kanti sobanywa vele ayike kwasho ukuthi ibhadi mina enginalo ukuthi ngihambe nomuntu nabantu labantu engihamba nabo baboshwa vela before ebushelwe icala babulala umuntu Hawu. so nje bese beboshwa kwesibili sekuzovuvuka nalamacala la amadala Ish. bathi bayaboshwa ayike lapho ngimncaneni nejele umncane nejele hayi ngivazama ukufanele sisami ngimtshela ukuthi hayibo sesibe nenkinga nje wenenkinga ngingamcaciseli kodwa kahle because umuntu wesimameke so ngatshelwa wesilisa futhi ngenza into kanje nje bengenza ini nani Umuntu simame indaba ngomcacisela ngani? hayi ngeke kuzosoba bese phenika futhi angangafuni ukuthi mhlawumbe azashe ekhaya ukuthi hayibo Oh okay, suboshiwe. ayike athi sisi bekwenze njani ethi ngibuza ukuthi niyakhona ukuboneka lapha ngithi mina yazi ungafika ungakwazi ungibona yafika ngimnyalele hayi ufike lapha amasho police station sesitoksini angakayi ngaphakathi ayafika angibone ngimchazele ngicela ngimchazela yena ukuthi hayikwenzeke kanje angibuza ukuthi ubuzungene lapho kwenze njani ngimtshela simfithi imali anginayo futhi ke mina ngiyena umuntu osanda ukucela yabo ukuthi ngicela ungiphi imali ngibona ngathi abo umuntu ngiyamhlupha engathi nje ngazenzela ngendlela yami bufike kuthenini ke bathi laba badinga ibhayeli ka 2.5 anginayo lo mali ngithi ngiyabatshela la bethi imali abanayo Uthe ubhuti wakho uzibonele. Uthe ubhuti wami ngiyibonela esisa akanayo imali and inyanga lento inyanga yenza lento sokuso 10 11 12 lapho usisihola kuphela kwenyanga so mina usho ngizazobhadla la ngihlale nje
ibhayili ayikho. Laba kuvele kuvuka icala lokuthi babulala umuntu. Yes. Makuvuka icala lokuthi babulala umuntu, kubuka iskima ahamba naso so wawungeke usale wena kuthiwa awukhona lapho. Hamba ukuthi kuthiwa hayi kumele siye court, kumele sovele sibingelele imantshi. Angiboni ukuthi sizogejwa la. Hayi sizokhala ke la. Ayihamba usuku lokuqala sibingelela imantshi kwenze yonke into qala icala lethu. Yes. Qale ngaleli elifonini ngasile. Ngoba la sesiwalivula icala because amaphesa yini vele sesibonile. So washo ukuthi bezama lokhu uzongibhuca ifoni. Yes. Likhulu nje lelo kodwa nje kube icala nje ninganakho. Ungene kuleli engingalazi. Bakhona abomndeni balo bhodi lo wadutshulwayo ilabafuthi labo. And ngathi bemdubula bebevele bo5. Laba lo munye akasekho. Lo vele owadubula akasekho nganoma kulowa mndeni mhlawumbe benze ukuthi abomuntu osoyibulala umuntu mhlawumbe bamfaka umuthi ukuthi kumele amlande into ekanjalo ngazi because lokho basi laba abafezi laba wadubulayo washona na wadutshulwa nje futhi emva kwenyangana. Iqala icala lethu ikhomba ukuthi manje hey ifuna ukusigweba. Yes. Isinika 15 years ukuthi sabulala umuntu. Bona sinakho ngizofela into engingazazi. Hayi ke emva kwalokho ukuthi icala lizokuphela lizoqhubeka ngomsombuluko ngoba kulehlanise lokhuzaneni. Ngifike ngicela lokhuzana ukuthi angicela angisize ngikwazi ukuthi ngifonele ekhaya ngibatshela isayibo sekuvule kwenzeka into kanje. Angimfonele usizo. Ongaqanga ngafonela ubhuti ongayibamba ifoni. Ngafonela usizo ngamchazela ukuthi ngicela hayi sasubatshela ekhaya ubavela sekanje. Ukuthi sekwenzeka into kanje. Hayi ngafone ekhaya asho ukuthi hayi lo mfana akusegaxele nze ukuthi nokuthi la ePhethekwini. Hayi ke qhubeka kanjalo impilo ngibe ngisambe kubo umsombuluko ukuthi kuyisonto ngiphinde ngifone usisi athi hayi uthi uma ufuna ukuza ecaleni lakho kodwa into enkinga ukuthi akazi ngasikhasini ngitshela ukuthi mina hayi ngitshethi avela ngezi because mina ngazi ukuthi ngoba kusasa uzokwenzakalana. Hayi ke shaya usuku langakusasa qhubeka icala kushiwo ukuthi hayi bathi bafuna ukusigweba. Mina ngazama ukuyiphendulela ukuthi hayibo mina ngangingekho lapho leli cala le ekuthiwa ngikulona angilazi so sicela ubufakazi abukho ukuthi ngangingekho lapho and lento leyo mina ngangingayazi ukuthi la babulala umuntu. Into usuzwa la sengizwa sisengaphakathi ngibazela ngalapha nje ukuthi abo abafowethu engibaziyo ngibafice la njengabajwayele. Kanti mhlambe ke nganoma ngizothi uNkulunkulu noma ngizothi idlozi bekuba khona omunye umlungu bese ethi ena ngosuku olukuthi wawukuphi. Hayi ngizama ukuchaza ngendlela engachaza ngayo bese kubuza lo ukuthi ngalosuku akubuza lo suku wabula ngayo lo muntu. Bese kuthiwa asithi sothi ukulumisa leli cala socela awufakazi abazokufakazela ukuthi ngosuku lokuthi ubuku Oh, okay. Ngenhlanhla leyo ngabathola abantu abangisiza ukuthi cha mina angibandakanyeki nalokho. Inhlanhla leyo. Inhlanhla leyo. Ngagcina ngumuntu odedelela kanje ngoba nami ngabe ngikuyimanje ngabe ngizabhadlile nje ngaphakathi. Bhadlele icala lelo ukuthi kanjalo. Ufundeni ngayo yonke lento yobugebengu? Kukhulu. Yes, buvela ufuna imali okhesho grand sharp but yini oyifundile ngokugcina ukuthi uyithola usukulesi simo? Kuningi kakhulu ukuthi oqala nje qale ngale yabangani zokuqhubeka nokunye. Vele kuyasho ukuthi mawusuka ekhaya njengoba besho ukuthi abawenu bathola phambili yabo into eyizisho kanjalo. Yes. Kodwa noma usubathola abakweni phambili kumele ubabheke ukuthi bayabantu abakanjani. Ungavele ube umngani nanombani nangomuphi umuntu ngoba lokho ugcina ukufaka einkingeni. Nanokuthi mangasingathi singabangani mawusho into engiyibona ukuthi inomngozi mina ngoba nxa uthi mhlambe ngaxele nguphuka iphela then sengivele nje ngiyavuma ngenxa ukuthi ngibukise kumele ngiqale ngicabanga ukuthi okay ihambe nesikhathi ndizohamba ngibeke iphi yabo into kanjalo. Yes. So ungathini kubantu abayiphilisa ngobugebengu
bethi amathuba omsebenzi awekho, ayikho enye indlela ababona ukuthi bangazama ukuthi baphile ngayo kunokuthi bancamela ukuthi benze ubugebengu. Ubugebengu abusizi futhi abubuyiseli, akufuni ukukhohlisa, abusizi. Yebo, ngalesikhathi uma usageyina suke kusemnandi ubona ngathi into yakho iyasebenza. Kodwa ablast ubugebengu. Ngisho ungabuza nombani noma uhambe uye kuphi ukuthi ubuze ukuthi yobani isigebengu sala kule ndawo sasidumile. Ubuze isiphi kuyimanje. Sihambe silele phansi emhlabathini. Ubugebengu abusoze uyebo ngasikhathi bungakusiza. Kodwa kumele wenze sure ukuthi noma uthola leyo mali uyabiyeka. Ungaze futhi hayi nothi uyabiyeka ungabuqali. Uma wabuqala akuzokuphetha kahle. Ijele vele lizophetha. Mangabe la ngijele uyafa. Uzofa. Akukho kunye kuphakathi kwejele noma ukufa. Ukufa akukho kunye. Ya, siyabonga kakhulu bhuti wami ukuthi uzivakashele uhlelo lethu. Siyabonga kakhulu. Ngiyabonga kakhulu sisi. Mbukele lapha ekhaya sicela ukuthi ungakhohlwa ukuthi subscribe, ulike, ushare. Ngiyanithanda kakhulu. Bye. Is the Black Life TV?